ekhetha igumgedlela inkosi enkulu uBhombela esitimela samaMpondo, babamkhulu mkhulu mkhulu phakade, amen. Impela uShembe wayize kuwo amakhosi izoqinisa izihlalo zawo. Amakhosi ayenenhlanhla yokubona uShembe ukuthi akafani nabo bonke abantu ngoba uvela ezulwini, kodwa khona amakhosi ayenebhadi lawo phela ezingcebelwane zabo abelungu. Ayengene kulezi zihlalo zobukhosi ngobumpimpi nangabo ubugebengu bokuthi babulala abafowabo ababengamakhosi, babe sebezihlalisa bona ezihlalweni zobukhosi obabungabafanele. Yiwo kanye-ke lawo makhosi ayevame ukungaboni ngasolini naye uShembe. Nayo inkosi yamaZizi yaluzwa lolu dumo oluncusikazi njengoba yayiqale ukuzwa kusekhona yena umqali wendlela. Ayizange isazibambezela futhi inkosi yamaZizi, inkosi yakwaMiya, kulo izwe laseBergville oKhahlamba. Yavele yayikhetha inkosi enkulu yaseKuphakameni. Inkosi iLanga yabisiliwusho usuku okuzoyiwa ngalo emzini wenkosi yamaZizi, inkosi yakwaMiya. Nebala lwafika lolo suku kwahanjwa kuyiwa khona enkosini yamaZizi. Bafika kanye nalo lonke ibandla lamaNazaretha. Kwabe sekubanjwa wona umthandazo wokulala. Kwathi ekuseni kwavukwa ngawo umthandazo wokuvuka. Kwaqeda lapho kwase kuphikelelwa khona emfuleni lapho kwakuzobhabhadiswa khona inkosi. Kodwa yakhumbula inkosi iLanga ukuthi ingcindezi yamaBhunu namaNgisi inkulu, kuhle ukuthi beqale khona emaphoyiseni bayobika. Ilapho inkosi iLanga eyabe isicela enye yezinhlalisuthi ukuba kube yiyo ezoya emaphoyiseni iyocela imvume. Lo mfula ababezobhabhadisa khona kwakuyisiziba esilapho kudabuka khona uthukela. Le ndoda eyayithunyiwe kwaba ukufika kwayo njena emaphoyiseni asukuma onke amaBhunu ama ngezinyawo. Aqwela ababovu athi uthini? Yaphinda le ndoda ukuthi besizocela imvume yokubhabhadisa esizibeni esibude buduze nalapho kudabuka khona uthukela. Amaphoyisa anikina amakhanda kanye kanye abesemphendula athi akukho umuntu ovunyelwe ukuya kulesiya siziba ngoba lesiya siziba siyingozi enkulu. Abelungu ababili ababedoba behamba ngesikebhe banyamalala, bafunwa phansi naphezulu ngamaphoyisa nabatshuzi ababeqhamuka magumbi amane omhlaba. Kwafika ngisho nawo amabhanoyi imbala, kodwa lutho abazange batholakale labelungu ababili ababengabadobi. Kuze kube namhlanje abaze batholakale. Kwaze kwagcina ngakho ukuthi kule ndawo kuvele kubiyelwe, kuvalwe ngazo izinsimbi kanye nalo ucingo. Kuqikelelwa khona ukuthi kuze kungangeni muntu noma isilwane. Kwase kuba khona nalo isango elalinenkunzimalanga kaKhiye. Le ndoda eyayithunyiwe kanye nabo ababeyiphelekezela babuyela emumva bedangele. Bafike bayobiyela yona inkosi iLanga ukuthi abomthetho bayenqaba. Ilapho-ke inkosi iLanga eyathatha isinqumo sokuthi izinikelele yona emaphoyiseni iyowatshela ngqo emehlweni. Yafike yasho inkosi iLanga yathi njengoba ngilapha ngisuka lena ezweni lasempumalanga eThekwini phela, ngithunywe uNkulunkulu ukuba ngizobhabhadisa abantu bakhe kanye nayo inkosi yesizwe samaZizi. Konke lokho ngizokwenza kuso lesi siziba. Noma ngabe kunjani, amaphoyisa abona ukuthi le ndoda iyaphikelela.
athatha isinqumo sokuthi nawo athinte abakhulu kunawo kanye nezinye iziteshi zamaphoyisa ukuba azolekelela ngoba nangu uShembe eqanganisa ebhilitile lapha. Unenkani akafuni ukuzwa. Nangempela kwabonakala ngayo inqwaba yezimoto sezifika zamaphoyisa phela ayevela khona eMnambithi kanye nawo akhona lapha eBergville. Kwafika nawo awasemarisburg aye khona kanye namaphoyisa asemtshezi nawo afika. Phela le ndaba yayewathusa kakhulu amabhunu, ewavusa nawo amanxeba ukuthi omunye wabo wasala kulesi siziba kuze kube namhlanje akatholakali. Phela abelungu laba uma kuye kwenzeka kwafa umlungu omunye kuyazwela, bagijima ngayo yonke indlela ukuthi kutholakale ithambo lalowo mlungu nokuthi ubulawe yini. Kwathi noma sekufike zona izikhulu ezinkulu zamaphoyisa libuza yona inkosi iLanga ukuthi mnumzane ngabe yini oyifunayo lapha. Inkosi iLanga yaphinda bona futhi lawa mazwi ukuthi ngize lapha ukuzobhabhadisa inkosi yakwamiya kanye nesizwe sayo. Kodwa lokho ngeke ngikwenze kwenye indawo, ngizokwenza kuso lesi siziba. Zazi lokhu zishintshana izikhulu zamaphoyisa ngokungakholwa ukuthi ngempela lo muntu uyaphikelela ngokuthi ufuna ukuyobulalisa abantu kanye naye kulesi siziba okungaziwa ukuthi kunani phakathi. Ajuluka abamanzi te amabhunu ephikisana naye uShembe. Kwaze kwathi ekugcineni amaphoyisa enza inguyazana lapho agcine esebuya khona nempendulo esebethi siyakuzwa Shembe, kodwa sinomthetho esizokubekela wona ukuthi uma kwenzeka kufa umuntu kulesi siziba, isijeziso sakho kuyokuba ukuthi udutshulwe nawe ufe. Yazithulela inkosi iLanga yababuka nje. Ilapha base bethatha khona ukhiye-ke bayovula kuso lesi siziba. Abangesayibambezela amaNazaretha angena phakathi kule ndawo eyayinalesi siziba. Bangena njena bavunule, amakhosazana yibona ayehamba phambili, kulandele yona inhlalisuthi, bese kulandela amakhosikazi kanye nabo ababefake iNazaretha ngemuva. Kwakukhala isigubhu. Kuthiwa sasithi masikhala lesi sigubhu kwakunanela zona izintaba, kusengathi kwanazo izihlahla seziyahlabelela. Behlabelela bethi bongani uJehova ngokuba elungile, ngokuba umsa wakhe uhlezi phakade, ngokuba elungile. Beholwa yiyo inkosi yabo iLanga lamalanga. Bathi mabefika kude buduze naso isiziba base beguqa bethandaza. Yabe seyithandaza inkosi iLanga lamalanga yathi, Nkulunkulu wababusi bale ndawo, Nkulunkulu Baba, ungithume kule ndawo ukuba ngenze umsebenzi wakho kulesi siziba. Kwaba izithintele inkosi iLanga lamalanga ngalo mkhuleko wayo, isiziba sanyakanyakaza. Ngaleso sikhathi kwase kushweza nawo umoya, kunyakaza izihlahla notshani. Inkosi iLanga yabonakala seyiphakamiswa iminwe yayo emibili, yabe isithi, nina banikazi bale ndawo, ngiyacela ukuba ningivumele ukuba ngenze umsebenzi kaNkulunkulu kulesi siziba. Emveni kwalokho kwazwakala umoya uphela uthi nya, kwathula kwathi nya. Ngisho nazo izihlahla notshani obabunyakaza awuzange kusanyakaza. Yabonakala seyishaya kancane inkosi iLanga ibheke kuso lesi siziba. Yabonakala seyikhala phakathi esizibeni, yangena yahamba phakathi yaze yafika yema lapho amanzi ayesefika khona esifubeni sayo.
yabe seyihloma ubhoko lwayo phansi, yabonakala seyiqhweba. Iqhweba bani? Yayiqhweba yona phela inkosi yamaZizi, inkosi yakwaMiya, ukuba nayo mayingene khona lapha emanzini. Ngaleso sikhathi abantu bendawo akekho owayengaqhaqhazeli. Nayo inkosi yayiqhaqhazela seyome mpo. Yiko ukwesaba, yashaya kancane nayo yaze yangena lapha esizibeni, yabe seyiyabhabhadiswa. Ekuqedeni ukubhabhadiswa kwayo inkosi yakwaMiya, yaphinde yabe siqhweba inkosi. Uvalo labe seliphelile kubantu ngoba kwasuka zona izinkumbi zabantu nazo zangena phela seziyobhabhadiswa. Abantu ababhabhadiswa ngalelo langa baze bafinyelela ku-40. Kwathi masekuqediwe bonke sebebhabhadisiwe, babe sebeguqa phansi sebebonga, bebonga kuye uNkulunkulu wasekuphakameni ngomsebenzi asebenzele bona. Baqeda lapho bathatha ukhiye bawubuyisela emaphoyiseni. Lafika amaphoyisa esahlangene phela elindele khona ukuyodubula uShembe ngoba ebulalise abantu, befisa ukwazi ukuthi ingabe iyozala nkomo. Bathi uma bebona bebuya laba bantu bephelele, bethuka kakhulu amaphoyisa, ababaza athi isimanga lesi, siyaqala ukubona isimanga esinjena namuhla. Kodwa okungakwethusa kakhulu yiko phela ukuthi umndeni wayo inkosi yakwaMiya uzothola ukuthi kawukho laphana ekuphakameni okuhle ebuhleni bonyazi lwezulu. Lenkosi futhi yakhona ebusayo njengamanje engawazi umlando ayikho laphana ebuhleni basezulwini. Mhlawumbe naso futhi isizwe samaZizi siyethuka uNkulunkulu odla uphuthu ngenxa yako ukubhubha okuswela ulwazi. Bephikise izifiso zokhokho babo okuyibona ababona uNkulunkulu, babeka nezimpilo zabo engcupheni ngako ukubona uNkulunkulu nokuthemba uNkulunkulu. Mhlawumbe nabo basalindile, balinde yona into engekho kuleyithi manje, abantu besebuthongweni ngegama lenkosi ewumhlobiso wasemasontweni. Liyaguqa lapho ikumkelela mzula amafutha umkovu 20 omneso waphakade. Amen.